you, but till now, Zingakhi izinto uNkulunkulu aseyikhulumile kuwe kodwa kuze kube manje. till now, Kuze kube manje. a believer who lacks obedience Ikholwa elingalaleli doesn't grow. alikhuli, You don't grow. awukhuli. Because in your obedience, Ngenxa yokuthi ekulaleleni kwakho, listen, Bazalwane, in your obedience, ekulaleleni kwakho self is purged out. kuyaphuma ukuba umina. Then you become the likeness of God. Bese ke uyafana noNkulunkulu. So the reason why we have lukewarm Christians Isizathu sokuthi sibe namakholwa asivivi they are not obedient. ingenxa yokuthi asilaleli. So there's no discipline. Kusho ukuthi akukho ke ukuzikhuza. We do as we will. Senza ngokuthanda kwethu. When you don't feel like doing it, you don't. Uma ngabe ungazizwa nje ukuthi uyafuna ukukwenza uvela ungakwenzi. Philip chapter 2, the Bible says Jesus obeyed. Incwadi yabaseFilipi isahluko sesibili iBhayibheli lithi uJesu walalela. Even to the point of death. Walalela kwaze kwaba sekufeni. Yo, he obeyed. Walalela. The Bible says, though he was God, iBhayibheli lithi yize ayenguNkulunkulu. he did not chase this title. Akazange agijimele leyo kuba ubani. Now you see, in obedience, Uyabona yini ukuthi ekulaleleni there must be humbleness. kufanele kube khona ukuthobeka noma ukuzithoba. So that God can deal with you correctly. Ukuze uNkulunkulu enze ngawe ngendlela eyiyo. That is why we have believers who have pride. Ingakho nje sinamakholwa anokuzigqaja. Because there is no obedience. Ngenxa yokuthi akukho ukulalela. In the atmosphere of obedience or in the place of obedience, Endaweni yokulalela pride is purged out. ukuzigqaja kuyakhishwa. That is why we have believers who are selfish. Ingakho nje sinamakholwa azicabangela wona. They always put themselves first. Njalo ayibeka phambili. Why? Kungani? Lack of obedience. Ingenxa yokuthi abanako ukulalela. But where there is obedience, Kodwa lapho kukhona khona ukulalela. I'm talking about total surrender. Ngikhuluma ngokuzinikela okuphelele. You learn to be selfless, not selfish. Uyafunda ukuthi ungabi nokuyicabangela wena kodwa ucabangela abanye abantu. Hallelujah. Number 2, Okwesibili, what are we seeing in Christ as our model? ikuphi esikubonayo kuKristu njengomuntu esibuka kuye? Divine fellowship with the Father. Sibuka ke ukuhlanganyela okungcwele noyise. Divine fellowship. Ukuhlanganyela okungcwele. So you see, Ngiyabona yini? in Christ we learn fellowship. Kuye uKristu siyafunda ukuhlanganyela. We learn fellowship with one another. Siyafunda ukuhlanganyela nomunye wethu. Inkosi yami ningizwe madomeni amahle. We learn to fellowship with one another. Siyafunda ukuhlanganyela nomunye. We learn to fellowship with God, Siyafunda ukuhlanganyela noNkulunkulu. and we learn to fellowship with oneself. Siyafunda futhi ukuthi ngihlanganyele nami uqobo. Where your spirit, soul, and body come into one agreement. Lapho ke kuvumelana khona umoya, umzimba nomphefumulo ndawonye. That equals to holiness. Lokho ke kuba ubungcwele.
Holiness is not do's and don'ts. Ubungcwele akusiko ukuthi yeka lokhu yenza lokhu. It's about becoming one with yourself. Kuukuthi mina umzimba umphefumulo nomoya ube munye. They agree. Bavumelana. That is holiness. Ikona ke lokho ubungcwele. The reason why we say God is holy, Isizathu senza ukuthi sithi uNkulunkulu ungcwele. it's not because he doesn't drink alcohol. Akusiko ukuthi nje akaphuzi utshwala. No. Cha. When we say God is holy, Uma sithi uNkulunkulu ungcwele, we are looking at the unison in him. sibuka ebunyeni bakhe. Bazalwane benkosi uJesu eyafa esiphambanweni. We are looking at the Father Sibuka ubaba submitting to the Son, naye futhi enikezela endodaneni, submitting to the Holy Spirit. enikezela nasemoyeni wongcwele. But we don't have three gods. Kodwa sinabo We have uNkulunkulu one abathathu. God SinoNkulunkulu in three persons. oziqu zintathu. So holiness is not about I don't do this, I don't. Ngakho ke ubungcwele akusiko ukuthi lokho angikwenzi lokho ngiyakwenza. But it's about being in agreement Kodwa kungokuvumelana with yourself nami qobo. without one opposing another, Kungekho okuphikisa okunye. without any noise within you. Kungekho umsindo ngaphakathi kimi. When you say, I'm going to fast, Uma ngithi ngifuna ukuzila ukudla, your soul submits, umphefumulo wakho nawo uvume, your flesh submits. inyama yakho nayo ivume. When you say, I forgive you, Uma uthi ngiyakuxolela, the soul submits, umphefumulo nawo uvume, spirit submits, umoya the uvume, flesh submits. inyama ivume. That is holiness. Yiko lokho ubungcwele. So okay, we see divine fellowship with the Father Siyabona ke ukuhlanganyela okungcwele noBaba in Christ Jesus. kuJesu Kristu. Hallelujah. Write down these scriptures quickly. Bhala ke lemibhalo engcwele ngokukhulu ukusheshsha. John chapter 10, verse number 30. Incwadi kaJona yesithathu ivesi lemashumi amathathu. You will find there about the divine fellowship. Siyathola lapho ngokuhlanganyela okungcwele. And also John chapter 12, Incwadi kaJohane yesahluko se12 verse number 49. ivesi lamashumi amane neshagalolunye. Also John chapter 14, Incwadi kaJohane isahluko se14 verse 10. ivesi leshumi. Those scriptures, they speak of divine fellowship Bhalo engcwele ikhuluma ngokuhlanganyela okungcwele between Jesus and the Father. phakathi kukaJesu noBaba. So when we look at Christ Uma ke sibuka uKristu as our model, njengomuntu esibukela we kuye, learn divine fellowship. siyafunda ngokuhlanganyela Let okungcwele. us pick one verse there. Ake sikhethe ivesi elilodwa. Read. Ubani ohamba ngomoya la worship team akafunde naye nje adonswa umoya ongcwele ku. Ziya likho mfethu umoya ongcwele athi nje lifunde kulawa amathathu. Awuhoshe lilodwa nje. Awusifundele lilodwa kulawa esiwabalile. And let us see. Read. Iyasho. Ngokuba angikhulumanga ngokwami kodwa ubaba ongithumeleyo nguye onginikile umnyalo wokuthi
ngizakuthini. Which one is that? John 12 verse 49. Verse 49. So Jesus is saying, what I speak, uJesu uthi it's engikukhulumayo not my own words. akusiwa amazwi ami I take what the Father says. ngithatha lokho okushiwo ubaba That is fellowship. yiko lokho kuhlanganyela The Father has sent me. ubaba ungithumile So I won't rise in my own agenda. angeke ngiphakame ngokufuna ukwenza Yeah, okwami I will present my Father well ngiyokwazi ukuthi ngimmele ngendlela ubaba by speaking what he speaks, ngikhulume ngokuthi ngikhulume lokho akukhulumayo doing what he does. Prepare chapter 10. ngenze lokho akwenzayo Hallelujah. That is divine fellowship. yiko lokho ukuhlanganyela okungcwele When you speak, uma ukhuluma you speak the words of the Father. ukhuluma amazwi kababa If the Father says you are healed by his stripes, uma ubaba ethi wena uphilisiwe ngemvimbo kaKristu if the Father says you are blessed, uma ubaba ethi ubusisiwe if the Father says you are anointed, uma ubaba ethi ugcotshiwe if the Father says you are not a tail but you are a head, uma ubaba ethi awuwona umsila kodwa uyikhanda agree with that. vumelana Agree with that. vumelana Because you are in unison with him. ngenxa yokuthi umunye kanye naye What does John 10 says? John 10 verse 30, I believe. incwadi kaJohane yeshumi nevesi Verse number 30. Read for us quickly. Mina nobaba simunye. Repeat again. Mina nobaba Yes, simunye. continue. 31. Abajuda base Okay, no, it's fine. Leave it like that. Number 3. The third point. phuzu lesithathu Commitment to the agenda of the Father. ukuzinikela kuloko okufunwa ubaba Yeah, Jesus was committed to the agenda of the Father. uJesu Kristu wayezinikele okufunwa uyise So we are learning from Christ ngakho siyafunda kuKristu in how to commit to the heavenly agenda. ukuthi ke sizinikela kanjani kokwasezulwini But where do we learn that, Bazalwane? lokho sikufunda kuphi We are looking at Jesus sibheke kuKristu as our model. njengomuntu esibukela kuye First point is stay in, Bazalwane. Obedience. Number 2, sit divine fellowship divine fellowship. These are the things we are learning when we look at Christ. lezo izinto esizifundayo uma sibheke kuKristu But now the third point is commitment. kodwa ke iphuzu lesithathu ukuzinikela Commitment. ukuzinikela Zoba right. So, funda or write down first Lama scriptures, Acts chapter 10, verse 38. incwadi yezenzo isahluko seshumi ivesi lamashumi amathathu nesishiyagalombili Ngiqhubeke. Amen. So it's Acts 10:38, and then we have Luke chapter 22, incwadi kaLuka isahluko samashumi amabili nambili verse number 42. ivesi lamashumi amane nambili All these scriptures azokufundisa ukuthi how was Christ committed to the agenda of the Father. zonke lezi zincwadi zonke lezi ncwadi ezingcwele zizokukhombisa ukuthi ke uKristu wayezinikele kanjani kokufunwa uyise And then lastly, we have Psalms 22, verse number 22. okugcina amahubo 22 shumi Verse amabili number nambili, 22. nevesi lamashumi amabili nambili Can we read the Acts chapter 10? Ngiyacela ungifundelayo azame nje ukuthi abe quick. Akhwishize nje. sifundela izenzo isahluko seshumi Acts chapter 10. Let us look at Acts chapter 10. Verse elika 38. verse lamashumi amathathu
nesishiyagalombili. Funda mzalwane. We are Bible scholars, eh? Singabafundi bezwi. Yeah, ma umzalwane kumele wazi ukuthi ngale kokuthi umzalwane you are also a Bible scholar. Ungezukudukiswa kwi social media. Read quickly verse number 38. lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane, ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Nizwile bazalwane wami? Ngicela ukufunda nami la. And you know that God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Bengizoyifundisa ke le umehluko between ukugcotshwa ngomoya ongcwele ukugcotshwa nangamandla. Oh my God. Then Jesus went around doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Mighty Jesus. The man was committed. Indoda yayizinikele. You see why the Holy Spirit is on you. Uyabona yini ukuthi kungani umoya ongcwele ephezulu kwakho? Lena ke ngizoyisho. Siphi speaker sami ngizogibela. Listen. Lalelani. The purpose of being given the Holy Spirit, Injongo yokunikezwa umoya ongcwele it's not so that you can only speak in tongues. akukona nje ukuthi ukhulume ngezilimi kuphela. You also have to work. Ufanele futhi usebenze. The Holy Spirit will give you power to work. Umoya oyingcwele uyokunikeza amandla okusebenza. So the Holy Spirit is not so that you can just keep falling down. Umoya oyingcwele akusiwo nje lokuthi uwa phansi. It's not wrong to fall down. Akusiwo ukuthi uwe phansi. Anyway. Akukho wrong ukuthi unga. Yeah, because it's not in your will to fall down. Ngoba ke akukho entandweni yakho ukuwa. The power is there. Amandla khona. So you will hit the ground, Ngakho ke like it or not. uthanda ungathanda. But it doesn't end there, zithandwa zami. Akugcine lapho phela. They are people or they are believers Kunamakholwa who are in constant battles. abahlezi besezimpini. You know where these battles are coming from? Uyazini ukuthi lezo zimpi zivelaphi? They are coming from a frustrated power that is not put into use. Manje lezo zimpi lezo zivela ke amandleni asephelelwe akhungathekile ukuthi fanele enze njani. When you don't put into use the power of the Holy Spirit, Uma ke ungasebenzisi amandla kaMoya Ongcwele, there is a spiritual frustration. kuba khona ukukhungatheka kokukamoya. Some get crazy, like they become lunatics. Abanye ke baba izinhlanya. Continue sitting down. Kuba kuhlale phansi. Yet every time something is being deposited, Kodwa ke kube njalo kuba khona okufakwayo kuwe. I've prayed for one sister. Ngathandazela umunye usisi. Once in a while, Nje kayiwani nje. she has broken her neck. Another time, her ankle is broken. Another time, her wrist is broken. Uphula ngesinye isikhathi isihlakala siphukile, iqakala liphukile, intamo iphukile. Then I was ready to pray for her, to deliver her. Ngase ngikulungele ukuthi ke ngimthandazele, ngimkhulule. And the Holy Spirit said, Moya Ongcwele wanginqabela. it's a spiritual frustration.
usho ke ukuthi ke umoya okuye She usukhungathekile is ukuthi wenze njani. disobedient. Akalaleli. One day I'll talk on the frustration of the spirit. Ngelinye ilanga ke ngiyokhona ukuthi ngikhulume ngokukhungatheka kukamoya. That thing is very dangerous. Leyo nto iyingozi kakhulu. It can make you broke, yet you receive salary every month end. Ingakwenza ukuthi uhlezi ungenamali ekubeni uhola inyanga zonke. No, there's no demon. There's no Akukho demon. demon. It's the power Amandla that is not being used. angasetshenziswa. They will frustrate you. Layo mandla ayokwenza ukhungatheka ungazi ukuthi usuwenzani. How many teachers of the word are here? Baningi kabi abafundisi How bezwi many abagcwele prophets are kulendlu. here? Bangakhi abaprofeti abala? How many evangelists are here? Bangakhi abavangeli abakhona lana? But there's no solid file. Kodwa ukho umlilo. No, let me repeat this one more time. Ake sibheke lokho. When the anointing of the Holy Spirit is upon your life Uma ugcobo lukamoya oyingcwele luphezulu kwempilo yakho, and you are not putting it into use, ungalusebenzisi. you will be frustrated spiritually. Ngokokamoya uyokhungatheka. Sometimes you will feel noise. Ngezinye ikhathi uyozizwa What unomsindo, is happening? ungazi kwenzakalani. No, the power is so loaded within you that it is so frustrated because you are not releasing it. Kusho ukuthi ke amandla agcwele ngaphambi phakathi kwakho ngendlela yokuthi manje nawo asazi ukuthi kwenzeni ngoba awasetshenziswa. Children of the Most High God, oh, Bantwana baNkulunkulu ophakeme execute the assignment given to you. yenzani lokho eninikwe ukuba nikwenze. I'm telling you, Ngiyanitshela. frustration will arise in your family, in your children, in your husband, and you ask, what is wrong? What is no? Nephithiphithi ziyovuka ey'nganeni zakho emndenini wakho emyenini wakho uzungazi ukuthi kwenzakalani. There is a spiritual frustration. Unokukhungatheka kukamoya. Too much power Amandla makhulu that is not released angadedelwa. causes spiritual frustration. Enza ukuthi ke kube khona ke ukukhungatheka kukamoya ngokukamoya oyingcwele. Okay, let me. Have you seen these old people? So ababona labantu abadala They're in the taxi rank. lapha ukugitshela khona amatekisi Before the taxi depart, ngaphambi kokuthi itaxi isuke they take 5 minutes bathatha imizuzu to emihlanu share the word. ukuthi ke nje basho Pray with you. bakhulume bathandaze nawe. God spoke to them 20, 30 years back. uNkulunkulu wayekhulume nabo eminyakeni They ewu20 didn't listen. abalelanga. Ngokukhulula kancane. Ingakho ke sinabantu abavuka sebeshuqula amaduku amakhulu bethi uJesu uyabuya nge24. Abanye babo abantu abagolozile ukusebenza uNkulunkulu ebathuma 15 years ago. Abanye baneshwa ukusubmit to such people. And they end up speaking izinto that are no longer relevant to that generation. Asihlanye mosibona sikuthandazela nathi uthothi sisempini asihlanye. We are releasing
Kodwa uzofika nje wena every Wednesday, every Sunday. Wesikhathi ufike mawuthandileke. Sekuphelile. Khona wathi ngine-laughter yama-million. Umfundisi mayehleka ngathi isigwili. Uyiso vele. Akukabonakala siyoba yikho kodwa mhla kuvela. Oh my God. Amen. Ah my God. Ayona ikhona. Kuleka. Ikhona. Wathi omunye one of the signs ukuthi uyisigwili ukuhlala unemoto eyi-full tank, imoto engahambi ngelambu. Bayangazi-ke abadriver i-stress sokuhamba ngelambu. Lokuthi angiyayazi iyabekezela. Kanti izocisha endleleni. Gijime nesigubhu 5 liter. Amandla angasetshenziswa, they will frustrate you. They can put you on a sick bed. Ungaphuma ungene ebhedlela. Kanti ukoloza nje ukuthi uNkulunkulu mawuthi uhlangana nomuntu athi mtshela u1 no2 wena ugoloza ukumtshela. Yabona into esimpulu kanjani? Akusho nokuthatha imic uzoma lapho kuma khona udlamini. Thiwa xoxa nomuntu umtshele ukuthi your case will be solved. uNkulunkulu uthi yenza ukuthi. Uthi uNkulunkulu hamba oxolela usibani ba. Uthi uNkulunkulu yenza ukuthi come I contact angithandaze nawe. Abazali bayagoloza wenza who am I? Who are you? Who are you? You are a child of the Most High. You are anointed. You are assigned for this generation to minister the manifold of God's wisdom. That is who you are. Akushiwo ukuthi zenza umprofeti or umpostoli. No, that small assignment. Ukuthi yazi every time ngihlele eduze lo mzalwane, contact angiziphi isikhathi sokuthandaza naye. Mfonele uset up i-appointment. Uma ngivele ngaxoxa indaba, buzana impilo akho right. I know this is the issue. Ngize ngalokho. So please let us pray. Sawuqedile. The power is released. You are free and you are ready now to receive the fresh anointing. Usukulungela ukuthi ke wamukela ugcobo olusha. But you no, who am I? Kodwa wena ke uthi ngingubani? This is for certain people. Lokho kwabantu abathize. Who are those certain people? Ebaphi labo? Are you not a certain somebody? Awusiye yini wena umuntu othize? Hear me well, bazalwane. Ngizweni kahle. I'm not provoking disorder in the church where somebody is prophesying to this. No. Angisho ke No, ukuthi ke don't bese do that. kuba khona ke No. isiyaluyalu esonto ebandleni lapho omunye prophet omunye prophet But omunye. I'm talking about a secret assignment that you will do without anybody knowing except your man of God. Manje ke ngikhuluma nje ngento eyimfihlo oyoyenza kungekho omunye umuntu oyokwazi ngayo ngaphandle kwendoda Yes, kaNkulunkulu. the only person you may tell it's me. Umuntu nje kuphela ongamtshela yimi. Fundisi, I've been having 1, 2, 3. Mfundisi naku ebengiloku ngikuzwa noma Then ngikubona I guide you. Do like this, do like this. The rest, I'm leaving it to you. bese ke ngiyakhola noma ngiyakululeka ukuthi yenza Simple, lokhu bazalwane. nalokhu. Very Kulula- simple. Kulula kakhulu. But you are too mindful of yourself. Kodwa ke ulokhu uyicwecwa kakhulu. Yeah, you know. And as a result, you are frustrated spiritually. Kusho uloko ke kwenza ukuthi ke ngokukamoya ke Even when you pray, nangalesikhathi othandaza ngaso. you keep on hearing many voices. You can't even hear the one voice that you should be listening. Uzwa amazwi amaningi awusakwazi nokuthi ke uhlukanise ezwi elilodwa kufanele ulizwe. Angangeni kule izoyimosha yonke lenkonzo kunqamuka iduru. So asishiye kanjani. So release the grace that you are given. Dedela umusa As a onikele. worshipper, release the grace. Njengomdumisi Give it your all when you are holding a mic. unikele ngako konke uma uphethe ke umbhalo. Pray over that song. Thandaza phezu kwalelo Fast over that song. ze ulizilele ukudla lelo. Prepare to sing that song spiritually. Prepare spiritually. Zilungiselele ngokukamoya ukucula lelo culo zilungiselele. Don't just do it
regularly. Ungakwenzi nje Oh, njengokujwayelekile. because I have a voice. No, it Ngoba doesn't work naku like that. nginezwi. It's about what you are carrying. Kumayelana naloko okuthwele. The weight of the anointing. Isisindo sogcobo. Mighty Jesus. So, fourth point. Phuzu lesine. It's gentle and compassionate nature. Ubumnene nokunemvelo ezwelanayo. That is what you are learning from Christ. Yiko lokho ukufunda kuKristu. Christ was a gentle person. uKristu wayemnene He is still gentle. namanje usemnene And he had compassion. futhi ke wayenokuzwelana. Oh. So today the Holy Spirit is saying we must model after such. Manje ke namhlanje umoya oyingcwele uthi fanele nathi senze kanjengalokho. As a Christian, as a believer, be gentle. Njengokholwa wena iba mnene Yes. And be compassionate. ube nozwelo. Listen, Bazalwan. Those of you who know me, I can be gentle to you Ngingaba mnene kuwe and compassionate to you. ngizwelane nawe But to a demon kodwa kuyidimoni that is prying in your life, that is after your life, le demoni elifuna impilo lakho I become vicious and merciless. ngiba njengomuntu So even you as a believer, nawe njengekholo be gentle to your brethren. iba mnene kubazalwane bakho But when it comes to the battles of the spirit, kodwa ke uma sekufike impeni zikamoya be a warrior. manje ke iba iqhawe Fight. ilwa Have no mercy. ungabi naso isihawu No demon deserves mercy. alike demoni elikulungela No. ukuthi ngamukela Because when it catches you, ngoba uma likubamba it shows no mercy. nalo alikhombisa isihawu. So I'm very gentle to you. Ngakho ke ngimnene kakhulu kabi kini. But when I begin to scan you and see a threat, Uma ke sengibheka ngibona ngibheka kwelikamoya into ezobeka Ayi. impilo yakhe engcupheni I hit the target. ngiyashaya ngqo kuyo leyo nto. Jesus was like that. uJesu wayenjalo He was gentle. kodwa wayemnene But to demons, kodwa emadimoni so write down the scriptures. bala ke lemibhalo I'm almost done. elandelayo sengaqeda. Isaiah 42 verse 3. Incwadi kaIsaya sahluko samashumi amabili nambili ivesi lesithathu And Matthew 12. nencwadi kaMateyu sahluko seshumi nambili Matthew 12 verse 18. ivesi leshumi neshagalombili. They are quoting the very same prophecy of Isaiah. Khona lapho ke bakhuluma ngaso leso siprofetho sika Read Isaya. for us Isaiah. Isaiah 42, read quickly. Isaiah 42, verse number 3. We are looking at the gentleness and the compassionate of Jesus. Read verse number 3. Umhlanga ofecekileyo akayi kuwaphula. Repeat, please. Umhlanga ofecekileyo akayi kuwaphula.
umongo othunqayo akayi kuwucima. Let us combine these verses. Right, number 5, the last point. It is prayer. We